This is Lele Shaonola from CMTV. This is calling your partner to check if your partner is loyal. We test relationships. If your partner is loyal, you get 1,000 rand. Our goal is to check a relationship and make sure what you are right. If your partner is cheating, you don't get anything. If your partner is loyal, you get 1,000 rand. Oh, cause ungisizile like ungenze ngafind out iqiniso, so it's fine. Tell me now. Tell me now. Wena ungangihlanyisa wena, don't make me mad. Tell me now. Tell me now. Awudokungamnendaba nakho. Angithi sinasesenzile loyalty test sibonile ukuthi yena akakho faithful. Into enzokwenza yona. And saying light skinned since nini mina? Asikaqedi washelwa yimina wena. What's wrong with you? What's wrong with me? What's wrong with me is that when you are stuck with my girlfriend. Why are you cheating? 9 for sale, Dlamini. Kancane ne. And yazi ukayithola. Ezindlu eziphela aziduri. I'm sure le ndlu bayithengisa 100k. With your salary, when 5 months. Is that? Shosho mfethu. Ugrand. I'm good. I'm doing a show mfethu ne. We're gonna give you 1,000 rand if your partner is loyal. Can we stop if you don't mind? So I'm doing a show. We're gonna give you 1,000 rand if I mind. So you know the show. We're gonna give you 1,000 rand. Like mine, Yeah. Peke camera mfethu. How? Yo, le Gotman leli. Kambani Gotman lam? Hayi mnandi wena. Ngishaba. So we're gonna give you 1,000 rand if umuntu wakho loyal. Umuntu wami loyal, zonke 1,000. Manje. Manje. Like khona manje nje no. Yes. Yo. So uyajola. Akho into engisayiqalile yazi engiphushayo Gotman yabo. In how long? Mana kusisikhathi eside boma 2 months nyane yabo. Uyakufonela. Eish. Angifonela uGotman lakhe. Okay. Yeah. Igama bani? Mntana. U-Andiswa Gotman. Okay. Eh. So una how long uthanthana naye? Eish. Shusoze ngisho ukuthi lento isase fresh yabo ngisanqanga maybe boma imonth or something to. Manje so ikhona like phone yala. Hayi bekumuntu ebengimazi vele before life ini yabo. Yeah. Okay. One last you can answer. Gotman. Yeah man ngisa share something here Gotman ngibambile ngizokufonela ne 5 minutes nyana. Salute ngiyabonga sho ntwana. Gotman lamang. 5 minutes nyana. So Islam yo. Uyamthemba ngithi. Labantu laba ne. Ngizochansa. Uyayisaba icamera. Angiyayichansa ngizochansa yabo. Okay, ngicela ufaka ama number wakhe simfonela. Okay man. Sho. Zingakhali la. Ngeke sikhale izohamba kahle. Sizohamba kahle. Kodwa Islam. Yo. Angatso. Relax, calm down, man. Hello. Hi, how are you? I'm good. You're speaking to Lee from CMTV. I'm doing a show here where we test relationships. So your partner is gonna get 1,000 rand if you're loyal. So I'm gonna ask you a few questions, and then if you're loyal, umuntu will 1,000. Just 3 questions. That's all. Okay, kinkinga kodwa kuyaphuthuma ungakhona ukuthi ube fast. Yeah, ngizoba fast. Light skin or dark skin? Light. No, umuntu wakho light skin or dark skin? Oh, umuntu wami dark. Dark. Okay. How long have you been together with him? Sinathi azithandana. Okay. And when last did you see him? Ngicine namhlanje kuseni. Okay. Gama lakho ubani? Uthabo. How? Khuluma naye uthi uthola noThabo. How? Andiswa. Yini? I need the phone. Hello. Obvious mfethu yazi ukhuluma nami mfethu.
Uyezwa ivoice. What's obvious? Hayi bengizothi labantu laba abathanda ukufonelana laba ama-insurance. Hayi, ubani uThabo manje? Hayi mina bengizothi hawe Nkosi yami Maka nina yoni into ebhangi ngithi ngiyachansa la izinto mfethu. Ukhambani ubani mfethu uThabo? mfethu hayi bo umngani wami uThabo. Maka unaqiniso wena. Ceda nokuthatha imali yami ekseni kanje. Umnike malini? Ngimncengisile lo mntananyana lo Umnike malini? Maka imali yami yona. Umnike malini? Ngimzamile nje nge-8 fanda. Athi uyifuna for yini? Angithi yabazi uthi inwele nani. Simela emakhaya. This morning. Vandag. Wena ubani manje uThabo enhleke? Wena ngiyangifundela wena. uThabo like it's not like umuntu engithandana naye mfethu. Azini. Ini bayanikana bathandane. Oh. So lala nabo Thabo uDecember manje ne. Awusayiboni into yethu. Hayi bo kahle phela nawe nje ungalinga nje uzosenza umuntu ongcwele. Okay, my sister, wena noThabo niyaphana kuphela. Lo mntana lo. Siyancedisana cause yena uyazazi ukuthi unenkinga lapha eKamereni. Hey. Owamuzwa. Bana. Mina ngizolunga kanjani? Ungcono noThabo akaxova udaka. Yena So- ubizi la uhlaba kabili kathathu nje gone. So uThabo uyakunelisa. uThabo uyanginelisa kulona. Abafonayo ke lo mntana into esikanje lo mntana enhleke. And then wena uThabo. Uyashutha la. Okay, Wena uThabo. wena nyeza wena ezwa. uThabo- Nyeza lapha. Nyeza. Relax. Ngizobheka ilocation yakho yezwa. Nyeza lapha ngijwayela wena. Funa imali yami futhi. Ngifuna ukuthi Ufuna imali yami. warasa. Uring wenzani? Sebenza. Ngifuna imali yami wena. Ngiyakuncengisa, ngifuna imali yami. Ngiyakuncengisa. Ngijwayela kabi. Uyamuzwa uthini? Oh, izolo bekumnandi namhlanje angikunelisi. Okay, hold on. So my sister, Bana. Zama mangikhala ngenza ngathi yabo yonke into nje ithebele ngenza ukuphela nawe uyithe ukuthi hayi uyayishaya lento kanti cha uxoba nje udaka nje. Oh, hayi. Indlu nje oyixovelayo. guys, angifuni ukuhleka mara Yabo manje sesicabanyiswa ama-camera sokhuluma nezinto ezikanje makugreat. Okay, hold on. Mfethu. Mfethu, Yazi mara. Mfethu, hold on. My sister, I'm not standing with you. Marlendo wenza ayikho right. You can't say when uyakhala uyapretenda. Thank you. Why wenza lezi zinto lezi? Imali yami yona. Why Ngikombuze ngemali yami. ukhalelane Kodwa manje ngemali yami phela imali yami. Wena mangafika kuwena ngikukitaze mfethu angeke usalunga khaya. Uma imali yami ithathelani? Ngithathe Ama option maningi imali yami. Sengiyayithenga lento kahle. kahle mfethu. ukukitaza phela. So ngiyayithenga lento. Ngithathe imali yakho. Awuthengi, uyangikitaza. Ubani ongameli iqhuti into ehlaba kabili kathathu gone ngo. Amaka ngoba nawe unatethu ukhathele Kami- vele ngiya Bonisa understand ukuthi sithanda ukukitaza yini? sama afethu. Hayi. Wena nje awu uyazi mama ungathola isilenda cause ngiyakubona futhi uphelela nala emathangini. Maybe guys. Maybe. Ingakanani bafu. Beni. Ungayibona Mm. wena. Imali yami wena. Yenzeni? So is that why umgitaza? So ngenza kanje vele. Ingakanani? Inkulu yabona nami ngi-dark beauty mfethu ngifika kahle nginto yakhona. Wait, ukhuluma ngayo yakhe uri yakho. Phela Ingakho ngicofela udaka. Into ephelele emathangeni ngizoyenzani mina? Maye wena wawukhetha intwana encane. Hayi bo ngangikuzama phela ngangitshela ukuthi hayi phela ngithi ngangibona umzimba ukuthi hayi usilenda. Oh, so uzibone kakhulu wena. lo mgida uthi ingakanani ukhuluma ngayakhe or ya Lusis? Movias ukuthi Lusis. lo muntu. Ngangibona ukusilenda ngithi hawu lo silenda futhi uphethe uyagijima kanti weshembe ngaze ngayidinga ngaze nganyama. Hayi nama ngazi bengithi ngiyaphi manje yazi ngiyazisola wayengimile la maka wena. Cela imali yami. Cela imali yami ke. Cela imali yami. Sister right. Ngiyeza lapho kini ezwe. Funa imali yami wena. Kahle Ngifuna imali yami wena. Navele. Qeda ukugala mntana imali yami. Okay, wait. Wena kahle into evalukile imali la. Hayi Godman, yazi Because kahle. My sister, wait. Now we are cheater. You are a big problem here. You are cheater. It's not like ngiyachitha bengifuna uneliseka. Okay, but why ungamtshela ukuthi wena ufuna uneliseka uhambe ke peaceful? Yena like makageza Abo makayibuka nje uyabona ukuthi naye hypocontact khona inkinga nje. Ma keza kwenza kanani? Uyayibona naye ukuthi cha umshini awukho phela.
Mina I'm confused kahle. Kwenzakala nini Athi ku-relationship? umshini awukho akintwe Mara usukhona mus. nyana Usukhona mus. nakam wayithi uthi I mean, he was breaking just now mus. ha Mus no breaker no uri mushini. mchini uteng a re yena mchini tsifo yena phela ngwana phela Uri ngwana mara asishuka mama which wa tla bana mus. tswa ka vele khotli monna wa bo ke rata ntshonyana tse khotlinyana mara le yena ntshwa etsang mali yami wena obviously ke re ke apanda man sando sam vele into zenzayo lezi like awona nokuthi Amachi ngokuka ditsip. Amachi ngokuka ditsip. na Yeah. ke chimi Ngokuka ditsip. Ubele stamina. Lamin. Umo trainer, personal trainer. akhot man ngifuna imali yami kulo mntana lo mntana ngiyayilanda ngifuna imali yami lento ayenzi Yabo ukaya nje aka ukaya doesn't care ukuthi wena hey amu satisfy yena ufuna imali yakhe kuphela kana angithi akana qiniso What is that? Uthini? he bana Uthini? Uthi umthengele umvusa nkunzi. Uthengele lo. Oh uyiphethe manje. songithengela izinto zokukhulisa ipipi manje wena uzifaka phi lezi zinto zokunganelisa into yami Guys, a relationship make a movie. kube ngazi Anima wait. sinsukuhle Emalini. uhambe kumele kahle kahle Emalini wena lezi ngakubambi wena useless wena Mfowethu. Uyimalini lezi zinto lezi? lezi angizazi athi uzithelela mina angithi angazi uzithela nini Oh sewuyasithela already or usazosithela? yiko ngithi into yami inkulu Lalela. Answer a question. Ngithi sewuzithengile or usazosithenga na? mina So zikuphi? shuthi labantwana babaningi kanje lo mntana ngakhetha yena bese yenza Unamanga wena. manje lo mntwana If wena ufuna ama Nigeria namanye hamba uye kubona. Yeah, ngifuni lezi zinto zakho mina. hayi songihlazile bantu Ngihlangene lezi zinto zakho mina. right wena angithi Khuluma naye. ngikutshelile ukuthi besowina bheka ngikutshelile bengisibheka ngiphumile bengithi ngisayophanda vandag wena wenza lezi zinto zenzayo udle nemali yami awuzibambi nokuzibamba awuna nama emotions So wena the whole time ungabona ukuthi bayakulisa. Lo muntu uthi bakhala via pretender. khotmana uyibo So wena thina beke so wena ucabanga ukuthi uyakhala ka ngempela? ngiyasho ukuthi ziyakhala phela asho ukuthi ziyabhibha iyapitika amaka Mara yasifela unavare yabo Miyeke. okay nemali yami ke so ngiphuma kuthi umele imali yami angithi and uthaba umtshele ngami ke ngoba akekho umuntu ozothatha into yami umtshele ukuthaba ukuthi ke he usangana mina naye usuzokunika ibhakede uphi umsopho uphi? Ngithe ukuthi uphi? ngidla inyama enhloko manje angijwayela ngiyamlanga jwayela kabi Mfowethu, kwenzakala ne-relationship this is not the relationship. shuthi ngibona No, wait, uyazama No, are you telling me ukuthi wena bongazi ukuthi akwenzakali? so ngisho ukuthi lento inabo mamanti nyana izinto zama Friday mchopezo weekend nyana No, like bongaboni ukuthi lo muntu lo lento akhala. angiboni Kanjani? uzobona kanjani ntombazana ukuthi angazi kanjani mina ngazi ukuthi si right Wena ubona akhala phela nje. benge ngikhiphe le mali yami Uthi ziya- ekuseni Wena ubona akhala. unezikhala Lalela. Wena ubona akhala uthi ziyakhala. ngiyasho ukuthi ziyakhala khona mesh and ngithi ngiyachance la day yazi ngiloko ngi-out grand ngithola ngezinto grand yabo sengicabanga sengikhipha nemali Dlamini. Go sonde. ngithi ngiyancengisa la mfethi inyuku nyana yabo ngibhala Mina le relationship yakho ngithi kuzoba ngcono kuyanyiwa Do you have any advice for umchito? kumele ngigabe Yeah, once hey. so thola ngcono ufuna into right Usisa kanandaba and ofuna imali. lo mntana Imali yakho umjini. omunye ukuthabo shit manje uyolanda imali uthabo and bekangihleli la mfethu ngiyasho ukuthi into eziserious shuthi udla imali zethu nabo thabo mfethu kulo December
Mali ngiphandela fuck man. Mfowethu. Tamen, ithi sivale. Mfowethu, thola ama 2000 uyekela abantu abadala. Tamen. Yabo these days. Listen to mashuga mama. Yengenge. Sifuna umuntu wazi ukuthi uyasebenza. Awushuka mama ufuna abantu bazosebenza. Yeah. You understand? If awukuthanda ukusebenza ama 2000. Ama 2000. Oh mama, oshuka mama bafuna umuntu ozosebenza. Lawa abadlala usuka mama. Labantu bane stress. Into Bafuna usikhipha kuwe. Angikhuluma from experience, ngikhuluma because ngiyabona. Siyakhala lapha. Ziyabuya too much. Umuntu uzoba nestress azosikipha emsebenzini. Azosikipha kuwe. Ufuna usikhiphela kuwe. Yabo. Abashuka mama abadlale. Hayibo Raf. Abashuka mama ne. Fazo wenza ufile ukuthi le mali bakunika yona. Uyayisebenza. Uyayisebenzela. You understand? Afuthi uzokwenza show ukuthi uyayisebenzela vele. Oh. So, abantu kumele badate intanga zabo if they can. Thanda izinto. But also I don't advise udate intanga zakho. Can you date someone same age as you? Ayengeke. Will I join 2000? Angazi. Hey, you are missing out. You are missing out, my brother. Ziyabuya lapha. Kumnandi. Angifuni ukukhuluma. Ayithi ngibona ungixoxele mntu nami ngazi ukuthi manje ngiyongena kwi-2000 yazi ukuthi hayi. Ukuthi ama 2000 kumnandi. I did 2000. So you are talking from experience, so you know. If you want to enjoy imvelo, 2000 is the way. Yabo mina ne. I've never dated someone my age. I've never. Ama 2000, shout out to Ama 2000. So you're telling me that you've never got a chance to be with 2000? Umuntu engithandana naye manje 2000. 2000? And how's the Truly experience? speaking. What's it? Umuntu engithandana naye 2000. How's the experience? Mnandi. How grand. Mnandi. Yeah. Thatha ngamfaka endleleni. Yeah. Umnandi. Hayi mnandi. Uthe umnandi? Yeah, umnandi uyiphethe kahle. Ngiyazi ngicabanga umnandi. No, I guess I need a clarity. So okay. Phethe kahle. Yeah, man. Right, so I don't know, we have preferences. Abanye abantu bafuna abantu abakhulile kunabo. Abanye bafuna ama 40 50s. Yeah. Yabazi ne? Yeah. Abanye ngiyabazi abanye. Yeah. Abafuna uma 40. So afuni any. Abo bani nabo Ginger. Ngiyadala. You know things are come for Chris like to Dala. Nah, Ginger is my boy. Ginger is my boy. Yeah. Now things are come like this. No man, everyone has a preference. Yeah. Yeah, akuya ngomuntu kahle kahle. Yeah, everyone has a preference. Ukuthi wena comfortable kuphi. Comfortable ebantwana abadala nalapho grand if ma 2000 akuphatha kahle nawo grand. Yeah. But ama 2000 shout out to ama 2000 bafethu. Nani kuphi where were you all this time? Asiva. Asihambe imvula izonetha. Thank God, don't forget to subscribe. Oh, cause ungisizile like ungenze nga find out iqiniso, so it's fine. Tell me now. Tell me now. Wena ungangihlanyisa wena, don't make me mad. Tell me now. Tell me now. Awudokungamnendaba nakho. Angithi sinase senzile loyalty test sibonile ukuthi yena akakho faithful. Into enzokwenza yona. And sengi light skinned since nini mina? Asikaqedi washelwa yimina wena. What's wrong with you? What's wrong with me? What's wrong with me is that when you are stuck with my girlfriend? Why are you cheating?